Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyi Mafiki ngayo i-heartbreak ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu ziyephuka, zibovu ziconsa igazi. Bakhona-ke abephulwa, kona basazophulwa ngoba umjolo uyanyizana. Babhala-ke abantu basidlulisele nje iziqendu zabo ukuthi bona bephulwa kanjani. Nawe ungaba naso isibindi sokuthi usibhalele nje sakho size ukuthi wephuke wephuka kanjani. Namhlanje ke sibhalelwe indoda lana iyasibekela ulwawudaba ukuthi yona yephuka kanjani. Mangasachitha isikhathi ke manginibekele udaba lwawo ukuthi le ndoda ithi yephuka kanjani. Sanibonani emafikini. Igama lami nguLuyanda. Ey, ngake ngagileka ngephuka inhliziyo. Ngiphulwa isinqandamathe sami engangisithanda kakhulu. Hey, ngangimthanda umntana omuntu. Yazi ey'khathini ey'ningi thina madoda kuye kube lula ukuthi sizibambe. Uyothi unaye umuntu wakho lokudla lapha nalapha ya. Kodwa uyabona lo ngendlela engangimthanda ngayo ngangihleli kuye. Kwakuthi nje noma kudlula intombazana ngizibonele nje ngangulube or ngambongolo ethile ngingenandaba nje ngingenawo umuzwa womunye umuntu ngendlela engangiyithanda ngayo leya ntombazana. Ngangihlezi nje ngimenzela okuhle, ngimenzela okumenza azizwe ejabulile ngaso sonke isikhathi. Hey, wangigila, wangigila. Yabona ngendlela engangithembeke ngayo kuye ngelanga engigilile ngavane ngabona ilanga lingishonele emini, ngaphelelwa amathemba, ngangasayiboni into engangiyiphilela ngalezo zikhathi. Ngavele nje ngazibonela intambo isemqaleni, ngazibona ngilenga ngoba ngangingayiboni impilo ngaphandle kwakhe. Angihlala odabeni ukuthi yini kahle kahle le eyangephula kangaka. Kusho ukuthi sasizohlangana sinomuntu wami lapho la sasizohlanganela khona. Sasuka ku-weekend nje enkulu lapho zaziwa abantu bejabulile ngayo yonke indlela. Wathi mayifika sisi komuhle ohleze nesmile ebusweni bakhe. Wathi mayifika wabe ngihlaba ngaso ismile nami ngabe ngimhlaba ngaso. Ngani mangithi ngiyabheka ayibu entanyeni ayibu love bite ayibu kanjani. Ngiveze ngibuza ngithi baby yini le? Athi iphi yona? Ngimthinte la entanyeni. Ngithi love bite phela le. Kwenzakalani? Athi hayi akhonto. Donsa ifoni. Ngimfode. Bese ngimbonisa ngithi yini le? Athi hayi angiboni lutho mina. Wena uzibonela into zakho nje. Hayi bo, ngiphinde ngimshuthe ngiyizume ngimshuthe ngithi yini le? Akuyona love bite athi hayi. Akusiyi love bite le. Akho nto la. Hayi bo ngibona na umuntu engenza isilima manje. Uphika into ngiyibhekile ngiyibona ngamehlo. Hayi ngabona ukuthi hayi yabona ke la. Kudlalwa ngami impela. Ngabe sengivuka ngolaka. Sengiqinisa ilizwi nami ukuthi hey wena khuluma amanyala amani lawe ngiwabonayo. Hayi waphika wahlala le wathi yakho love bite lakho lutho entanyeni yakhe intanye intamo yakhe iclean ayinalutho. Ah ngabona ukuthi la ngenziwa isilima ngave ngamshiya kanjalo. Ngahamba. Lapha ilanga lonke ngangingekho right kwazise ngangisemsebenzini ke lapho ngangithe ukudoja kancane masiyohlangana. Azange ngisakwazi ukusebenza kahle. Ngaze ngahamba ngaye ofisini ngayokhala kancane. Ngaphinda futhi ngabuya. Ngazama ukusebenza. Kodwa nje kwakungasebenzeki. Ngangingekho nje mnandi emoyeni. Azange sikhulume ilanga lonke. Nalithi azange sikhulume. Ngakusasa wabuyela kimi wabuza ukuthi hawu sengilahliwe yini kanti. Ngathi mina hayi awulahlwanga. Iqiniso kuphela into engiyifunayo. I-love bite leya uyithole kuphi? Wabe samile ezweni lakho ukuthi eyakho love bite mina ngizibonela into zami. Hayibo. Hayibo. Ngaphuma kuye. Kwadlula amalanga kwadlula amalangana. Ngaphinde ngabuza ukuthi awukafuni na ukukhuluma iqiniso ngalento engiyibonile. What if ngiyalikhuluma iqiniso uzokwenzani? If ngiyakutshela ukuthi khona umuntu engilale naye uzokwenzani? Ngathi mina ayikho into engizoyenza wathi oh. Ngathi so uyavuma ukuliya love bite liya. Khona umuntu oke wenza izinto ezithe phecelezi naye. Wathi akashongo yena kanjalo. Akho love bite. Wase ngiphendulileke ngayo le ndlela ukuthi mayithi ngizothini. Ngabe sengizikhela kwezami ukuthi hayi lo muntu kusho ukuthi khona la bebemxova khona. Ngabe sengiyaphuma kuye kanjalo. Kodwa kwabe kungaphumeki ngoba phela lo muntu besiyithupha ziyokwayini. Siyibhuzu nesokisi. Wena wabona amathe nolwimi. Sasinjalo-ke thina. Azange ngibe right emoyeni ngalawo malanga. Zange ngisebenze kahle ngalawo malanga. Ngangicasulwa nayimpukane mayidlula emahlweni ami. Casuke nginayo impukane izongidelela. Ubhebe ungidelelisa ngabafana sengidelwa nazo impukane. Ngangicasuka uma ngibona abantu behleka. Kwakubuhlungu. Kodwa ngagcina ngidlulile. Ngagcina ngidlulile. Bengithi nje mangike ngidlulise ke nami ukuthi kwephuka ngake ngahlangana nako. Bonke abantu cishe bahlangana nako kwephuka. Mangibonge. Ah niyazwela. Niyazwela le ndoda ukuthi iyalibeka nje udaba ukuthi yona iyephulwa impahla entanyeni. Weza umntwana kuye bemlumile. Waphika ukuthi bamlumile. Hayi. Nawe ungasidlulisela ke. Ekwesakho isiqendu sokwephuka sikwazi ukubabekela nje eplayitini bazizwela ababukeli.